uyapho wena man. Ngena na kunayo iwebsite le. Nayi le lethi www.x. Nango ke. Ngifuna nanga lama video ukuthi before wabukela baqale bathi are you tired alone? Yeah. Sengibanda ushayako man. Sengibanda ushaya ngesikhathi lesinjena man. Wemzala. Hayi futhi ekhe mzala man. Yathi le mfulo ngekelisa yona la. Yini lelo into yakho mzala? Man mzala somebody better be dying with. Anginomali engiyekele nje mahala. Ngalokho ke mzala ngikushayelela kunaloko. Hayi man, kwinto enjalo mzala. Ya mzala man, sekungena emande endlini lapha. Uyangithutha phela kuhamba bani mzala ngothana? Malume Andrew. Imagine. Ya. Malume imagine. Into yamanje man, unemahora nyana lamabili. Hayi man mzala ngothana, uyangithutha man yazi. Hey mzala, bengithi ngicela ukuphuthume mzala man sitobonisana ngoba uyathi uthi akunamuntu la sobabili vele. Hawu Jehova, bomakhelwane nyana mzala ngothana. Ya kona sengijelile nje nabomakhelwane. Ngiyetha mzala ngothi Phangisa mzala. Mzala ngibonakala ukuthi ngiphupha ngithatha mnenge ngonamathela tukwelitata. Uyala ukuhlala tukwelitata uyawa. Nguthatha ngonamathela tukwenyoka. Uyashelela uyawa. Ngaze ngofaka tukwenja mzala. Bekungitshela ngona lo. Phangisa mzala. Ngiyetha mzala ngothana. Yesibusiso. Aweni. Yesibusiso. Mkhulwa. Sebakhulekela njalo wena la uqhamuka khona wena. Hayi man malume man. Lingabodlala so man, sifuna ukudlala kusitho lethu man. Sekwenze njani manje wemhlaniso? Hayi man, yathi ngigibele 4 ema-taxi man. Ngala ngiyakhala ngala i4 i-taxi yesi4 bakangibhadalisi ungibhadalise le webe ngikhala ngakhona. Sokhalelani manje ukhalelani lo mfana? Basufile man, angithi ungifonele mzala uphi yena mzala? Uthi kufe bani na lo mzala lo? 2 hours bathi inhlithiyo emile man. Imagine. Imagine yami, yabona into yokudalela emahlanyeni le ukuthi hamba yathi man. Nina nisakwati ukuthokanisa umuntu lo file nalo tsakiwe. Kanti la sola uyekele into yakhe esipayoni. Uphi naye kanisika man. Ngive bantwana lesikhathi ngilele lapha phansi lapha bathi uhambile uyowenza i-death certificate yakho. Wena i-death certificate wena unasatshwala la bukela emalume. Uma yobuya nale death certificate siyaqhubeka nalomgwaba asinodlala nguwe ke thina. Ningibhalisile emhlanje la gijima kangaka nifuna ukungiphanzela. Ningakabuki ukuthi ngife cobo kuma ngitsake. Wena na ungafi ngani ngoba umdala ke onke emakhaya kufa kuyangena kuthatha amakhehla. So uyasala wena. Ungaze kusathe thina. Ngoba kufuna kuqala wena kuhamba wena kuqala. Imagine. Yini? Akabuye la death certificate yami. Lo mfana ngiyoyiframe ngibeke lapha emirini lapha. Nginamathiri mina ngihamba ngishiyela abantu amathiri. Man, yini lo ngayenda ukhehle ongaka wena ngoba ngitalanza stripper 6 striphele ubone inhlitiyo ishaye kabili ufe wena. Akunalutho la kuwe khonko thayike. Udlala ngami wena mfana ngiyapeyita. Hayi man. Ngiyapeyita mina. Ufuna imali yami yokugibela ngihlanye. Namba nabo makhelwane bethe kuthiwa yangenani umgwabo uyaqhubeka. Uqhubeka ngokunikhathela mina utangola ukuthi ngiyahlala. Asinova ngawe thina malume. Mthantango abanje ngikhona ngoba ngikona ngiyanatha ngiyakho. Hayi man. Uyoqhubeka kuphi lo mgwabo wenu? Uqhubeka khona la. Imagine. Uyo imagine ethendele ngotaba umuntu oqala ingoma emgwabeni wakhe. Ngenani bomaki? Umgwabo uyaqhubeka. Ngenani ngitangibona kahle ukuthi ngiyahlanya ngiyonibhobota mina. Uyosibhobota yini ufile wena? Ngenani ningamangali nethi salinze i-death certificate. Kontanisa ngiyahlala. Bathi setaxini yetha. Asinodlala nguwe thina. Kontanisa ngiyahlala mina. Yakhona labathi ngifile ngibani lethe ngifuna yona le ngoma leli ihlabe lapha. Ingoma yokufa. Yena ifuta kani mina? Ngenani? Futa kani ngicela ngicela ngikhomba kahle. Yini ufa uvuka wena? Ngiyobhokela khona lapho kini. Hayi ngifuna imali yami yokugibela. Manje phela ngitakubhadala tikitha labantu bakuntangihlala ngitagcina ngifasibile phela. Faka imali yami yokugibela kungathi ngiloko siyaqhubeka siyaqhwaba thina.